siyawugubha umsore shutha kwane siyawugubha umsore ngoba siyawugubha umsore shutha kwane siyawugubha. Uhlaleleni ungangeni kule channel ephethe izindaba ezishisayo. Igama lami nguVusi Mavusana. Kwi-channel ehamba phambili umkhanya kude TV. Undle Mnyama ke laphana kwengane zakwethu umfoka Mseleku olida iqembu labafana bamgqumeni usekhiphe istatement laphana ezinkundleni zokuxhumana ukuthi uKhangelani ungumthakathi wasiqambela amanga wathi thina sigweva nezinto zikaMngqumeni wasifakela isicwacwa ke laphana wengane zakwethu. Lokhu kuyisilonda esingapholi ke kubafana bamgqumeni laphana wengane zakwethu ngoba le ndisinesikhathi wayisho uKhangelani ke laphana wengane zakwethu oku DSD ebabesebenza naye ke laphana eNdlunkulu wengane zakwethu. Mina ngiyafisa ukuzwa uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula. Ke sidibane laphana kwi-comment section ngizwe uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba. Mawumusha ngiyacela wenze okulungile, cenza subscribe cize nebell ukuze uzothola ama notification njalo masiposta ivideo entsha si-channel siyabonga. Gelanga lisheshe lashona shwele Nkosi. Gelanga lisheshe lashona shwele bakithi.